Likhetha igunkelela inkosi enkulu uBombela esitimela samampondo baba mkhulu phakade ami. Zase zisondele izinsuku zokuhamba kwakhe uShembe aqhubeke phela ekhona emseleni. Kodwa wayengeke ehambe phela engababhabhadisile abantu abase bephendukile kanye nawo amakhosi lawa ayesephendukile. Kodwa inkosi umyeni uShembe njengoba wayefuna ukuyigcoba kodwa kwakufanele ayibhabhadise bese iyaganwa ukuze izoba umfundisi. Ilapho-ke uShembe abakhona naso isibonakaliso sakhe. Ngalesi sikhathi esemzini wakwaThabethe ehlela khona phela ukubhabhadisa abantu. Ilapho aqala ngayo uThabethe ukubona isibonakaliso sakhe sokuthi angeke kulunge ukuthi ambhabhadise ngoba phela wayeshade nomfazi owayekade ehlukanisile nendoda yakhe. Lokho uShembe wakusho ngokuthi lowo umfazi womuntu. Kuzolunga kanjani ukuba ngikubhabhadise myeke lo mfazi? Kodwa kwaba lukhuni kuyena uThabethe ngoba wayemthanda lo mfazi, esho nokuthi akulula ukuba ahlukane nalo mfazi. Kanti nayo futhi inkosi yakwaGumede wathi ufuna nayo ukuyibhabhadisa wathola ukuthi nayo kwenzeka okufanayo ukuba nayo yathola umfazi womuntu. Laba bafazi babantu babekhandeke ngako ukuthi amadoda ayekade ethathe zona izithembu athi uma eseyozinikela kuwo amabandla obuKristu kwathiwa awalahle laba bafazi kanye nezingane zabo, njengoba wokugonyiswa ngisho nalo ibheshu kuwo amabandla obuKristu kuthiwa yonke imvunulo imbi. Laba bafazi babelahlwe kanjalo-ke. Ilapho noThabethe wahlomula khona. Kanti nayo inkosi yakwaGumede yazihlomulela yena lo mfazi owayelahliwe. Kanti lo mkhuba wawandile ngoba ngisho nalo ibamba bukhosi uMabuyakhulu lalithathe yena umfazi womuntu naye owayekade lahliwe ngenxa yazo izimishini. Kanti nayo inkosi uMsibi ayivumanga ukuhlukana naye umfazi womuntu eyayihlezi naye. Isho nokuthi isimjwayele kakhulu ayisakwazi ukuhlukana naye. Wala ngisho uShembe ebancenga ebatshela nokuthi uzobatholela amanye abafazi abangakaze bathintwe nakuthintwa, esho wona amakhosazana ukuthi uzobaganisela wona, kodwa lutho abavumanga ngenxa yako ukushisa kwabafazi babantu. uShembe wabashiya kanjalo. Owaba nenhlanhla yiyo inkosi uSeniyasi Myeni owayezoshada nayo inkosazana yakwaMdletshe. Zenziwa zonke izinhlelo zokushada kwayo inkosi uSeniyasi Myeni. Wafika uShembe esezobahlanganisa ngalo usuku langoMsombuluko. Wathi uShembe mayeqeda ukuyihlanganisa inkosi nayo inkosazana yakwaMdletshe, kanti inkosi izombikela uShembe ngodaba olwenziwa abaShumayeli lokuba bakhokhise inkosi imali ongosheleni abayishumi ababebiza ngayo imali yokushada. Inkosi yayikhokha le mali. Yathi uma isibikela uShembe walolu daba wathukuthela kakhulu uShembe. Wabuza nokubuza ukuthi hawu le mali eyani? Ilapho athi akubizwe bona oThabethe wayeyumshumayeli wakhe ngaleso sikhathi kanye naye uMabuyakhulu. Wababuza ukuthi le mali ivelaphi nalo mthetho wokukhokhwa kwayo. Baphendula ngokuthi lo mkhuba bawufundiswa uye umfundisi uMngoma. uShembe wayedinwe kakhulu wathi akabizwe lo mfundisi Mngoma eze la. Bamcinga umfundisi Mngoma kodwa abaze bamthola. Phela uMngoma wayithunywe uye phela uShembe kwelaseSwazini. Kodwa base kukhohlakele lokho ngenxa yaso lesi siyaluyalu sale nkohlakalo yale mali. uShembe wabe sephendukela kuyo inkosi uSeniyasi Myeni ukuba ithathe imali yayo
eyikhokhile. Washo nokusho ukuthi le mali ayikho eBhayibhelini, abefundisi bazenzela imithetho yabo. Ilapho abiza khona noMvangeli uCebisa wambuza ukuthi uyazi ngale mali yokushadisa. Waphika uMvangeli uCebisa wathi kayazi. UShembe wathi umngoma kofanele asithole isijeziso sokuqondisa izigwegwe, athole isigwebo sezinyanga seyisithupha ngalo mthetho wakhe. Waqhubeka njalo umshado wayo inkosi. uThabethe wazwakala eseguqe eduze kwayo inkosi esethi, "Baba, namhlanje sesinomfundisi omusha, siyabonga." Wabuza uShembe ukuthi ubani lo mfundisi. Umshumayeli uThabethe waphendula wathi, "Umyeni," esho phela inkosi. uShembe wamphendula uThabethe ukuthi akathule avale umlomo wakhe, akusiyo indaba yakho leyo. Phela leyo ndaba uShembe wayekade eyikhuluma naye inkosi akayimemezelanga kubantu, kanti uThabethe wayilalela. Waqhubeka uShembe wathi, "Akuwena uphethe lapha eKuphakameni." uShembe wayesadinwe yiyo le ndaba yale mali yomgunyathi, kanti wayekade balulekile ngayo lento yokukhwabanisa nangawo amalobolo ngenxa yendlala. Phela uShembe wayebakhuthazile abantu ukuba abazisebenze ukuze bezoqhelisa indlala. Kodwa abantu abayithathanga leyo myalo yakhe uShembe, babethanda kona ukuyosebenzela abelungu. Ebatshela uShembe ukuthi ngeke nize niphumelele futhi nomcebo ngeke niwuthole uma nisebenzela abelungu, niyohlala nizigqila ingunaphakade. Kwathi sewudlulile umshado wenkosi, kwaqhubeka kwenziwa izinhlelo zokuthatha phela uhambo olubheke emseleni, ngoba sekuyiyo phela inyanga ka-April. Naso isikhathi sakhe uShembe sasiya ngokuncipha njengoba wayazi kahle ukuthi usezohamba emhlabeni. Kodwa kumele ayohambela khona emzini waseKuphakameni. Isikhathi sesisincane kakhulu njengoba wayengafuni ukuza lapha kwelasenyakatho, kodwa wayencengwe yilo ikhehla lakamabuyakhulu kanye naye uMbazini owayemtshelile ukuthi baningi abantu abakhona lapha enyakatho asebashumayezile abalindele ukubona uShembe. Ayikho phela into eyijabulisa uShembe njengako ukuphenduka kwabantu. Ingako ukuthi wazifaka kuyo le ngozi yokuthatha uhambo olude kangaka ngezinyawo, ngoba phela amaNazaretha wayewathanda kakhulu ukudlula ngisho umndeni wakhe. Njengoba uShembe wayehamba eshumayela nakhona endleleni, wazilungiselela ukuba athole imvume enkantolo khona obonjeni yokuthi uma esethatha lolu hambo olubheke emseleni ehambe eshumayela. Wafika khona enkantolo obonjeni wayicela imvume. Ngazo izikhathi zasekuseni wabe eseyithola. Ilapho uMabhalane wakhona enkantolo wathatheka khona kakhulu ngokubona uShembe, ngenxa yokuthi wayesezwile udumo lwakhe. Ilapho acela khona uShembe ukuthi bayokudla isidlo sasekuseni naye. Leso sidlo phela kwakuyilo iphalishi. Ilapho ancoma khona uShembe ngokuthi uyabonga kakhulu ngoba kwakuwukudla kwakhe ayikuthanda kakhulu iphalishi. Njengoba wayekade ethanda kakhulu nayo inyama yenkukhu, agcina eseyiyekile. Ngakho kuboniswa uye uNkulunkulu ukuthi inyama yenkukhu ayihlanzekile. Ilapho uShembe wayethi noma ezwa iphunga layo inyama yenkukhu livele limgulise. Zaqhubeka njalo izinhlelo zohambo olubheke khona emseleni, uhambo lokugcina lakhe uShembe. Liyaguqa lapho ekumkedlela, Mzula Mafuthu Mkhofu, into mneso kaphakade.